We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathola ngoLesihlanu ukuthi lela thende elikubo kababa umntanami elomshado wakhe uyashada njengakusasa. Sina 9 years sithandana, sinomntwana oneminyaka ewu7 womfana okhubazekile. Ugadwa umama, mina ngisebenza esaluni. Sihlala ngandawonye nobaba womntwana. Sihlukaniswe imizi nje emibili. Ekhaya nginendlu yami eyamakamero amabili ngaphandle. Uyafika alale nje akunankinga. Nangalelanga engathola ngalo ukuthi uyashada ubekade elele khona la endlini yami wahamba ekuseni. Akukho ebekusolisa, mhlambe into eyenze kwangasolisa yingoba ubefika la endlini ngo10 ebusuku ahambe ekuseni kakhulu, shuthi ubesesuke evalelisile kule ntombi yakhe. Ngathi mangiqeda ukuthola ukuthi uyashada, ngazama-ke ukumfonela ngifuna ukuzidelisa ngokuthi ngimuzwe evuma ngowakhe umlomo, kodwa azange ayibambe kwaleyo foni. Ngafona ngibhala imilayezo kodwa akukho nowodwa awuphendula. Kwa-WhatsApp lowo akaze angene kuwo. Ngasho ngathi yazi yakhala-ke manje. Ngahlala kwaze kwasa ngithatha ngibeka ngizibuza ukuthi ngimone ngani lo mfana ukuthi usengaze angenze isihluku esingaka. Mhlambe ikuthi angimuniki enye ingane. Mhlambe ingoba ngathola umntwana okhubazekile. Noma ingoba ekhaya akukho kuhle njengakubo. Uyazi uzibuze imibuzo impendulo ungeke uze uyithole ndawo. Ngangizwa inhliziyo sengathi inembobo. Izinyembezi nazo zingaphumi ngibathe ngiyakhala. Kwakungathi ngizovuswa ephusheni elibi. Okwakubuhlungu kakhulu ukuthi abantu bala endaweni bayangazi, bahlezi besibona ndawonye. Ngangingazi ukuthi ngizobabhekelwa ubani. Ngalolo suku ngangifisa ukuba kunejoyinti eliseduze ngidakwe kuze kuse nakusasa ngiphinde ngiqhubeke. Ngahlala-ke kwaze kwasa ngibhekile ngithatha ngibeka, ngibona kuphithizela nezimoto zehla zenyuka. Ekuseni ngisagqolozele udonga lwasekamereni lami, ngezwa kungqongqozwa emnyango. Kwangena umama waqonda kumina wangidonsa wanginika ende ihagi lena wathi, "Ncese mntanami, impilo injena. Yabona manje usuyakhula-ke. Ukhale edolweni, uNkulunkulu usondelene nabadabukileyo." Ngavele ngakhala, kanti nomama useyizwile le ndaba shuthi isilima imina ngempela. Waze wabukisa ngami umfana, wahlambalaza nomndeni wami. Ngibuze-ke kumama ukuthi uyizwe nini yena le ndaba. Athi uyizwe isonto lisaqala, baletha isimemo kubo kamfana. Ngavele ngahayiza kakhulu-ke mangizwa lokho. Lo mfana unanesibindi sokuthi azoletha isimemo la ekhaya. Ufika nje la ekhaya ebusuku uzozwa amanzi ukuthi ngidiniwe yini. Waphuma-ke uma ngasala ngakhala ngaze ngazumeka, phela bengingakaze ngilale. Ngavuswa amaculo omshado ngasho ngathi sekunjalo. Kwakhala imoto ngilokhu ngilunguza ngewindi. Ziyandlula imoto ngiyazibuka nje umshado wawukubo egcekeni. Beqashe ubhazabhaza wethente. Vele-ke banendawo enkulu. Ngalelo langa kwakungangeni lutho esiswini ngisuthi umoya. Angibanga ngisho namandla okuvuka ngigeze. Ngangihlezi ngasewindini ngifuna ukubuka kahle. Umama wabona nje ukuthi ngilimele, wanginika isikhathi sami akashongo nokuthi angizofunza ingane.
Ngaqolozela-ke ewindini ilanga lonke kwaze kwaba liyashona ilanga. Kwaphela isonto lonke umfana engasho lutho. NgoMsombuluko-ke ngavuka ngaya emsebenzini. Kule khumbi ebengiyigibele bangibhuqa ngaze ngafika ethawini abantu. Bebabaza ubukhulu bomshado wakhe ubaba uMntanami. Besho nokuthi umkakhe uyinesi unanemoto. Basho konke nje okungahle kungidine. Nantambama futhi sengibuyela emuva, ngafica abanye futhi nabo bangigudla ngaze ngayofika ekhaya. Basho kona ukuthi umakoti kaSibanibani isinqazu esinefiga. Yazi ngangifisa ngisho ukuhamba ngeinyawo indlela ababengibhuqa ngayo abantu bangasekhaya. Zahamba-ke insuku kwaze kwaphela ngisho inyanga. Ekuqaleni-ke umfana wayenza ngathi uyayondla ingane. Wafika-ke ekhaya ehamba nonkosikazi wakhe bezoletha izinto zengane. Shuthi wayefuna ngimbone umkakhe noma mhlambe wayecabanga ukuthi ngizomlwisa phambi kwakhe. Angizange-ke ngavele ngababingelela nje ngathatha lokhu abakulethele ingane. Yaba yinkinga-ke lento yokuphelezelana bayenza kwaze kwaba kathathu. Emva kwalokho bashiya phansi akaphindanga wayondla nhlobo ingane umfana. Ayikho-ke indlela ebengikwazi ukukhuluma naye ngayo ngoba ubengiblockile kuzo zonke inamba zami. Ibikhala kanye ithule. Ngabona nokuthi uma ngithi ngiyomubophela isondlo kuzoba sengathi nginomona ngilwa isikhweli. Ngavela ngamuyekela-ke lapho uMntanami uyabiza ugula nanjalo udinga imali. Ngoba-ke ayikho esindwa umboko wayo, ngahlanganisa empesheni yakhe neyasesaluni la engisebenza khona. Kwahlangana futhi umama ubehlezi eminami. Kuthe kusenjalo umfana wathenga imoto entsha sha. Ngabona ukuthi lento yekhama into engekho. Ngoba wathi uqala unyaka olandelayo bathenga umuzi esilungwini nomkakhe baphuma kubo. Benginokumbona-ke mangi-off emsebenzini. Imoto yakhe ubuyizwa iqhamuka ngomsindo. Ngithe ngisabheke lokho ngezwa kuthiwa umkakhe ulaliswe esibhedlela. Nakhona ngizwa khona emakhumbini la abafuna ngazi khona yonke into. Emva kokuzwa le ndaba kankosikazi wakhe ukuthi usesibhedlela, akuphelanga amaviki amangakhi ngathola ucingo. Uma ngilibamba uyena umfana, uthi ucela ukungibona ngikuphi. Ngisho-ke ukuthi ngisemsebenzini acele ngimuyalele. Uvalo olwangishaya emva kwalapho. Ngizibuza nje ukuthi ngabe lo mfana ufunani empilweni yami. Nangempela-ke wafika ehamba yedwa. Abingelele-ke bese encoma ukukhuluphala. Aqale-ke ngokuxolisa ukungayinaki ingane. Asho ukuthi emva komshado kuvele kwaba kuningi ikweletu azenza ubesalungisa zona. Uyaxolisa ngokungangazisi kepha useyacela ukuba sempilweni yengane. Yena uyayithanda ucela ngamanye amalanga ngimboleke yona ibavakasheli. Ngibuze-ke ukuthi ubani ozomunakekela ngoba uyazi ukuthi lengane ayihambi ayihlali. Ihlezi ilele nje ayikwazi nokukhuluma. Uzokwenza njani? Athi uyena nomkakhe. Ngibuze ukuthi usebuyile yini umkakhe ngezwe kuthiwa usesibhedlela. Athi yebo ukhona usuku lwesithathu lolu ebuyile. Futhi bakhulumile bobabili bavumelana. Cha ngithi kulungile-ke ngiyavuma. Kusukela lapho-ke waqala wayondla ingane waba ubaba impela. Abuye ayicele-ke ingane ukuthi ibavakashele. Kodwa okwakungidida ukuthi ekuqaleni labantu bebengehlukani.
Njalo ubaba wengane uma ezile, naye umemo ubebakhona. Kodwa muva nje kusukela ngalelanga efika ngalo ubaba womntwana wazokhuluma nami, akaze afike nomemo wakhe. Ufika yedwa ngisho ngingekho. Uma ufike asho athi ubekhona ubaba kaSibanibani kodwa ubehamba yedwa. Ubeyilanda-ke ingane aphinde ayibuyise. Yazi ngaqala nami ngakhululeka. Eke efone nje ebuze ukuthi umntwana ushoda ngani. Ngibale-ke nami. Sekungumama nobaba nje impela. Kwathi ngelinye ilanga kuyisonto elethe ingane, wathi angingenise ingane endlini kunento afuna ukuyikhuluma nami. Ngibeke-ke ingane ngibuye, ngijwayele ukuma ngaphandle-ke mina uma ngikhuluma naye esemotweni. Acele-ke ngingene bese ethi usangithanda, ucela sizame futhi uyazisola ngokuthi angishiye. Ucela sizame ngizoba umfazi wesibili. Ngababaza ibhadi, nansi imihlola yami bo. Ngiyalingwa yini? Ngimbuze ukuthi umfazi wakho uyayazi lento oyishoyo. Athi yebo, yingakho engasamlandeli mayeza lana kumina. Ngababaza umhlola. Ngambuza ukuthi wena wavuka la endlini yami wayohlela umshado wakho, waze wamema umndeni wami kuwona. Manje usufuna ukushada mina ngaliphi? Ngamutshela nje ukuthi uyangibhedela. Wathi okungcono-ke uma ngingafuni ukubuyela kuyena ucela silamanise ingane yethu. Ngasho ngathi kahle kahle lo mfana uthi mina angimumithele, ngimuphe ingane, uqonde lokho. Yazi mayesho lo dodi ngavele ngavula isicabha. Wangincenga ethi ucela ngiyicabangisise kahle lento ebesiyikhuluma. Ngasho ngathi uthi lo mfana uyazi ukuthi ungilimaze kanjani. Uyazi ukuthi isithunzi sami nesakithi usidicilele phansi kangakanani. Wangishiya wayoshada, usebuya manje emva konyaka engondli ngizibonela eshintsha izimoto. Usengitshela ngesithembu. Ngasho ngathi lo mfana akasile ekhanda noma ubona mina ukuthi angisile nhlobo. Ngakusasa wafona futhi ngamuziba. Ngabona ngomfana elethe izimbali emsebenzini nevoucher yokuthi ngithenge izimpahla zokugqoka. Ngamjikisa-ke lowo mfana ngathi akakubuyisele emumva. Wathi akakwazi ngoba emsebenzini wakhe abakuvumeli lokho. Ngakuthatha-ke kodwa ucingo lwakhe angizange ngilubambe. Ngithase ngisekhaya ngezwa ngemoto yakhe ima ngaphandle. Ngaphuma-ke ngaya kuyena ngoba nginqanda ukuthi angangeni ekhaya. Wangivulela-ke isicabha ngangena. Wancenga ukuthi ngimuphe noma ingane yokugcina-ke ezosala idle amafa akhe kunokuthi adliwe ingane zomfazi wakhe. Washo ukuthi umfazi wakhe unezingane ezimbili zangaphandle. Manje odokotela bathe ngeke esakwazi ukuba nengane. Emva kokuthi-ke le ekade eyikhulelwe ingene eshubhini eli-wrong. Baze basikhipha-ke isibeletho somfazi wakhe. Ngamubuza ukuthi pha mina ngingenaphi. Ngamtshela ukuthi akaphume kumina, ngicela kusukela namuhla sikhulume ngengane kuphela. Kwaba ngathi uyezwa-ke wasuka wahamba. Ingane yami-ke ubejwayele ukuyilanda ngoLwesihlanu ayibuyise ngeSonto ntambama. Kuthe ngomunye uLwesihlanu wayilanda ingane. Kwaze kwashaya isonto-ke ngithe mangibuya emsebenzini ngeSonto ntambama ngafica ingane ingabuyile. Ngithathe ucingo-ke ngimufonele angalubambi. Ngixakeke ukuthi kulokhu kwenzekeni ukuthi ingane kuze kuhlwe ingafikile. Ngithi ngisadidekile nginjalo ngithole ucingo lwakhe.
asho ukuthi usendleleni. Ngimulinde-ke aqhamuke. Uma ngiphuma ngaphandle ngimbona uhamba yedwa. Ngiphume-ke ngibuze ukuthi iphi ingane yami. Acale ahlengezele izinyembezi. Ngithi khuluma bo, iphi ingane yami? Angitshele ukuthi ingane yami ishonile. Ngivela ngidideke kube ngathi angimuzwa kahle ukuthi uthini. Ngibuze ukuthi usho ukuthini ukuthi ingane yami ishonile. Ishone nini ngoba bekade i-right ngenkathi uyilanda ngoLwesihlanu. Athi igulile izolo wayiphuthumisa esibhedlela. Ngibuze mina ukuthi ingane yami ize iye esibhedlela ngingaziswa mina njengonina. Athi ubengafuni ukungithusa kodwa ishona namuhla ekuseni. Ngabuza ukuthi manje uthule imini yonke awungitsheli ukuthi ingane yami ishonile. Wathi ubengazi uzongazisa kanjani. Ngaphuma-ke ngihayiza ngiyobikela umama. Angilandele-ke naye asho ukuthi umntwana abazi ukuthi kwenzakaleni kuyena ngoba akakhulumi, akakwazanga ukusho ukuthi kubuhlungu kuphi. Kepha ubelokhu ekhala ebamba isisu. Ngasho ngathi imihlola yami ke lena. Uma wamucela-ke ukuthi asishiye kancane sifonele abantu bomndeni. Nangempela-ke safonela umndeni wafika. Ngakusasa savuka saya emakhazeni. Nangempela sayithola insizwa yami ilele ithule ithe du. Ngacela-ke ukwazi ukuthi umntwana wami ubulawe yini. Bathi udokotela usahlola isidumbu. Zaqhubeka-ke insuku sahlela umngcwabo. Kunguyena futhi ophansi phezulu nomkakhe bekhokhele konke. Ngaze ngamungcwaba-ke umntwana wami incwadi yokuthi ubulawe yini ngingakayitholi. Ngathi uma ngibuyela kumasingcwabisane ngiyofuna incwadi, bafike bangitshela ukuthi bayikhipha bayinika ubaba wengane owafika ezoyifuna. Ngathi mangiyicela kuyena athi usazoyibheka. Ngapha engincenga ukuthi angivume angishade khona ngizophola amanxeba senze enye ingane. Ngabona ukuthi lo mfana ungidakelwa ngempela. Akukapheli namasonto amabili ingane yami ishonile, usengitshela ngemishado ebolile nokuzala. Ngabona ukuthi kukhona okushaya amanzi lana. Ngabuyela futhi emakhazeni ngacela enye incwadi. Bathi angiye emaphoyiseni kuqala ngiyokwenza i-affidavit. Nangempela-ke ngenza njalo ngabuyela emakhazeni banginikeza incwadi. Angeke nize nikholwe ukuthi yini engayithola kule ncwadi. Kule ncwadi-ke imiphumela yayiveza ukuthi umntanami ujoviwe. Ujove ngomjovo onobungozi. Kukhona ikhemikhali eyayisemzimbeni wakhe. Ngazibuza ukuthi pho ubaba womntwana uthuleleni nento enjena. Ngamufonela wathi yena akakwazi lokho. Ngahambisa leyo report-ke emaphoyiseni ngiyovula icala. Bathi-ke basaphenya ngoba angeke ngithi ubani ngoba angibonanga bengingekho. Benomfazi wakhe-ke bagcina ngokuthathwa nje beyophenywa kodwa ayikho into eyenzakala kubo. Ngalilandela-ke icala kodwa kwathiwa nje kusaphenywa. Ngaze ngafonelwa kwathiwa icala livaliwe ngoba ubufakazi abuhlangani. Ngoba sonke sazi-ke ukuthi umthetho wakulelizwe uba ngakubantu abanemali. Ngabona ukuthi uma ngilokhu ngigubha ngizothola inhlamvu engingayazi iqhamukephi. Ngabeka-ke konke kumdali, kubuhlungu kunjalo. Awuphelanga ngisho u5 months
Emva kalokho ngezwa kuthiwa umfazi uthathe yonke into endlini washiya indlu i-empty emva kokuthi sebehlukene. Waqede wathatha nemoto. Yena wasala nomuzi ugcine ewudayisile-ke wabuyela ngapha kubo. Uthe esuka lapho waphenduka isidakwa. NgoNkulunkulu-ke engimkhonzayo, ubesefika emsebenzini wakhe edakiwe, abuye angayi, waphela umsebenzi. Usawumquba-ke manje uhlala ezitolo. Wayidla ngenyanga eyodwa imali, usecela o2 bagwayi la ezitolo zangakithi. Ngimunyanya ukuya nokubuya. Uhlezi etshela abantu ukuthi ngingumama wenkosana yakhe. Kodwa namanje ngithi kusasekuncane lokhu, ngophumula mhla ngizwa ukuthi ulele emakhazeni naye. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous, usibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.